Ngizoba ngedata. No, chomi angisho kanjalo ngisho ukuthi uyi-dark yabo mnyama but you are still lookable. Ungifundise ukushela phela angikwazi ukushela. I-625. Cha bengisho isikhathi sokukhuluma nawe. Fentheni. Bengidlala ungifonele. Ngabe ngiyathula futhi angikushayi ngiyakusula nansi enye bamba. Yeah. Let a genie out of the pot. Unleash the world or 2K. Grant you three wishes, the last on your death. Your crime is seeing and you did not speak. Breathe someone that need kunkelimbiza. Hey. Khuphuka wethu, kodwa nebhayile. Yo, Thembi ngaze ngabhoreka. Unazo indaba singahleba ngazo lapha. Sola nene wena usufuna indaba usuyintombi yomgosini noma it's pending. Cha, obe ngifuna sikhiphe isizungu nje kuphela. Phela thina sibona manje ngisesingakhohlwa lokho. Mana-ke sisi, uhol 350. Usuwazi process of pending. Hayi kahle gela ukungijwayela kabi le mboma le. Angizwaka mina. Eh chomi asudlula ngomoya nakhe lapha bokubonakhe yabo. Kwenze kahle kwadlula ngomoya mina bengizokuhlafuna sesiphela ubustrong sukela manje. Awu chomi bengidlala hip hop mngani. I mean yo ama hips amangaka chomi ume kahle yo yo yo. Sifuze ukhokho, ugogo kagogo, ungumama kagogo. Ngempela. Yamazi uSarah lo wazi wamhlaba wonke ukuthi unomrawo omkhulu i-natural disaster not i-BBL. Ngiyamazi chomi. Khokho wami. Namanga. Ngiyakutshela sis. Ngizokushaya. Ngiyakutshela. Hayo chomi. Hayibo chomi buka laphana. Hayibo ubani-ke lo gela omuhle kanje? Muhle, never that mina ngiyababa ngikhala amandiya. Awuke ngeke nami ngiyinqaba. Sanibonani. Yindaba nombuka ngathi ngitshitshela ubaba beni. Hayibo girl musukuphapha ngizokufaka impama. Sanukuthatha personal lento. I was joking. Okay, siyakuzwa girl manaka awunawo umgosi la. Umuhle kanje ngeke ungitshele ukuthi awunawo. Manaka uhlala kuphi vele? Hayi. Uyambona nje lo chomi ukuthi uhlala eMadagascar. Kuphi? Cha, uqonda ukuthi I'm from Madagascar futhi. Awu kahle sisi, ubuza unawo umgosi. Yes nginawo yazi izolo ngihlangane nomunye umfana nje onekhanda emisokwe-rectangle amagama anawo. Yo, Mana-ke girl awusho lo mfana oyiseqa mgwaqo. Manaka utheni? ngizwe ukuthiwa uyazibhoshela amayelele. Mana sisicela ukubuza wona mgosi osizela nawo lo. Yabo thina sikhuluma umgosi, sikhuluma umgosi one-vibe, umgosi onomzukuzuku. Manje lo mgosi usitshela wona sibuza nje sisi. Like usitshela ukuthi la endaweni nogogo msolayo ukuthi unemfene yakhe. Hayi umgosi oweak. Bengisacela ukuba abangani beni nami ngijoyine izintombi zomkhosi ngiyanithembisa ngeke ngiphoxe. Hayi siyakuzwa girl kodwa kumele ukuthi yonke into eyenzekalayo la endaweni usitshele because akuhlali ngaphandle komgosi these days. Yazi ukuthini Chom? Avele sihambe sofuna emandla ngaka mhlawumbe khona la sizothola khona. Asivele sihambeni chomi. Hey, yo, 50. Let me give you something, boy. Yeah. Yeah. Me, I'm fine, I age like wine. Maybe sometimes I be feeling out of time. Write more songs, ain't tryna make it rhyme. Spending my night outside with stars. Me, I'm Hayibo Chom akuyena lo girl lo kwe episode 3. Hayibo iyona le mpomo. Mangizoya nje ihamba kanjani le hippopotamus? Ngingayanja nje kodwa le mbomo ngoba ngathi igwinya elingenayo yeast elipheke ngamanzi. Yazi ukuthini? Avele sekuwe le hippopotamus. Hayibo uthini manje wasubheda. Hippopotamus. We hayi angikwazi-ke lokhu. Avele sekuyo le mbomo. Sami. Ya wena, uyakhumbula udelela uchomi uthi ngiyama sengathi u-oyela. Hayibo umsana ungijwayela kabi. Hayibo ngena ngaphi manje ukuthi ngimnyama. Hayi nami ngizogcina sengikukhapha. Ya wena ngiyakhumbula uthini? Awushiphi siphelele ngibona. It's hippopotamus. It's hippopotamus. Ha, wazi kanjani wena? Wazi nje. Pho ngishayelani mina? Mina nginguwe ngiyangabe ngiyathula futhi angakaqedi ngawe. Mi thatha. Manje nje mina ngeke ngithinte lona. Awuzame ke nokuhlafuna. Cha unesibindi bo sokusabisa umngani wami. Noma emubi nje. Wena futhi angakaqedi ngawe. Ungitshela uma usuka la ungitshela ungikhonzele kwi-strong together lakho. Ngeke ke mina ho. Ayazi wena awudeli. Cha ngithi ngizoncenga mina ngeke ngincenga ngizoncenga unyoko. Yintsha kabi lena. Ngeke chomi wanjena kwenzakaleni ngawe chomi kubuhlungu yini? Ucabangani? Ngeke phela chomi kanti phela nobunje kwenzenjani? Chomi ngeke uze ukholwe izintombi zomgosi. Malapho imalapho ungasaqhubeki chomi nawe nawe bakwenze njalo. Ayi mina sengifuna ukuziphindiselela nje. Ngeke ngeke. Pho chomi ithini plan? Yazini, kumele sibe bathathu ukuze sikwazi ukunqoba. Ya khona uqinisile. Yo, bangibhaxile yo. Sanibonani. Yebo kunjani girl? Ngiyaphila nami. Indaba nashabana nje. Manini yibo girl ngakhetha i-business plan. Uba nebhizinisi noma usebenzela ugovernment. Obvious girl sifuna imisebenzi. Hawu! Nitombo nina. Manini ke ngakhetha i-half a million noma u-900k. Hey, obvious girl, half a million. Hawu! Nitombo nina. Manini nihlula ama nje amashangane nje la eSouth Africa adayisayo. Nitombo nina. Engeke. Ungazosiphaphela mina ngizokuhlafuna. Awukuzame government puppets. Yini le futhi manje government channel? Hayi, noma ngazi awusho, ufuna ukusitshela ama-strong together. Plus wena upowerful. Ya, kuzoba Ama strong together asanda kwenzani? Hawu, usho ngoba ungazi girl noma uya-actor vese. Sidume kanjena sisi. Manini ke ngizonijoyina mina uma nizoyeka ukuphephela ku-government. Awumi. Yebo Let me noma ask you a cha? simple question. Uyasijoyina noma cha? Manake. What goes up and never comes down. Obvious, imvula like. Ha! Hey, uzohleka. Uzohleka.